Kade sagcinana asibingelelane futhi ngaphansi kwezingxoxo zethu ehlale siba nazo la kuMsamo Institute ubhedla indaba uVictor Velaphi othi kaliphuzi Mkhize onibingelelayo. Asiqale la. Njengoba ubona nje incwadi zethu zikhona. Ngisho ngithi ke emlambo munye isigodlo esithe ukuhluka sathiphecelezi ngokuthi senza izinto ezintathu. Okokuqala esikwenzayo ukuthi sikufundise siphinde futhi sikuyale advice siphinde kwesithathu bese sikusiza. Asizigqamisi ngokusiza kakhulu kodwa sizigqamisa ngokukufundisa kanjalo futhi nokukuyala to advise you. Ngizokutshela ngisukaphi. Kunabantu abafika esigodlweni emlambo omunye. Umuntu esehambe wahamba elashwa kodwa egcineni sigcine sithi bokungekho konke lokhu obukwenza. Hayi ngoba kuukuthi sihlakaniphile kodwa ngoba kunjalo. Angikwenzela isibonelo. Usuhambe wahamba izinto ziyakubhedela ekhaya, omunye afike ehamba ngewheelchair, omunye ehamba mhlawumbe seshaya uhlangothi, ibe lula impendulo. Ngizothini? Ibe lula impendulo ukuthi kunekhehle elikhalayo. Akwazi liphela lutho. Hamba uyophalelo khehla kuphelile. Omunye afike uqhuba ingane, eyiqhuba ingane isibongo sirong. I-advise iphi? Hambe ulungiselela ingane isibongo. Seyibuya amagobongweni ingane, seyibuya ethwaseni ingane. Bese kuthi ke lokho okuthathu sikusuke sikwenza phezulu kwemihlandla oqala. Singabacubunguli. Singabacwaningi, research, we do research. And okwesibili isintu sisebenza ngaso siyasazisa. Siwumgogodla wokusebenza kwethu. Angichaze lokho. Njoba sengishilo. Nakhu ingane ubaba noma abacacanga balobolana. Sokuthiwa ke manje lobolelana ubaba obashadiseni. Kuthiwe cha. Hlabani imbuzi nibageze ukuthi azange kwenzeke lokho. Ngona kuqala khona babeswele khona babengaswele. Asingabapanishi ngokuthi ke babeswelelani. Okunye njathi ngenza isibonelo ngesibongo ukuthi hamba uyolungisa isibongo ngoba isintu vele sisho njalo. Uyazi bantu benkosi kukhona into engahlolwa. Isintu nje asihlolwa. Asibhekwa nokubhekwa ngoba siyisintu simile. Okuyikona okubhekwayo kubhekwa kakhulu umsuka wenkinga. Ngizongixoxela ngalokho kwivideo elandelayo ungilandele. Bese okwesibili ke esikwenzayo umgogodla wesibili kulezi zinto ezintathu ukuthi sithi ke uma sisicwaningile right bese senze njani we become scholars. Mangithi become a scholar uthatha ulwazi lwesintu ulifake la encwadini. Nazi incwadi zethu. Uyazibona. Cisha sikho isigodlo esibhala incwadi. Sesishicilele izincwadi ezingaphezulu kwe10. Kunencwadi ezimbili ke ezizayo manje. Khona le ngiphezulu kwayo manje ethi Umsamo, ukwelapha nomelaphi wendabuko. Cishe leyo soyikhipha ngoJanuary. Bese bakhona lezo bawuthintana ezothi nje umsamo. Uyazi ngiyini ngibhalele leyo ncwadi? Sesikhathela abantu bangena esigodlweni. Bengicela ungibhekele umsamo. Yini umsamo? Hayi la sishisela khona impepho. Yini umsamo? Bheke phansi umuntu. Ngoba anichazelwa. So iyadingeka incwadi ethi umsamo. La soke sipiringane nje cishe mhlawumbe ama pages agijima ko 500. Sikhuluma nje ngesigunquza nje umsamo. Esizathu senze isibhale incwadi ethi umsamo. Yila futhi uthola ukuthatha umuntu kade kufike umuntu ethi uzosilungisela umsamo. Uthe yini lena umsamo mentshela? Uthe yidalwa.
zonakelephi nya. Okwesithathu, uthe ukhipha abantu abadala waphinde wabafaka futhi elungisa umsamo. Asisho ukuthi lokho ku wrong kodwa inkinga nansi. Baye bathi abelungu ngesingisi unpack something. Ikhulule lento. Uyabona uma uthi kumuntu uyazi ngiphethwe ikhanda. Uyathi umuntu likushaya nendawo bese ukhomba ukuthi hey ligijima laphezulu noma lingishala noma lingishangala. Khona kuzobona nodokotela uthe kubeka ipopola bethi awuphefumule. Do you feel the pain? Where do you feel the pain? Ukuze akubekele kahle izinto azicacise kahle. Ngakho ke iyona ndlela esisebenza ngayo emlambo omunye. Ngisase lapho futhi emlambo omunye nje mawufika bayakutshela umakhosi ukuthi kunezinto ongazisho noma ungene esigodlweni. Ngithanda ngimchazele. Niyaphuma nihambe mawuhamba uthi uyohlola. Inyosi ehlolwayo. Uyabona nje mawungena esigodlweni uzohlola usho lutho. Ngoba ukuhlola lokubhudubhudu banamhlanje kwakungekho emandulo. Kwangagijinywa kanje bantu benkosi. Kwakusukunywa ngoba kunomshophi ovelile kunenkinga evelile ekhaya. Nakhona makungenwa kuthiwa awubesikhala sizocela emakhosini akasikhanyisele kule nkinga esivelele ukuthi nokuthi finish. Kwenye inkathi uthi ungena ubusho amaphupho nezibonakaliso ngoba mawuthi uzohlola ufaki ekhukhwini iphupho. Qala ngephupho. Cela amakhosi akubonisele lapho. Okwesithathu okufanele ukuthi ungene ukusho ukuthi cha emakhosini ngwakabani umama wekhaya lo. Ngakho sicela sikhanyisele amakhosi kuloko. Manje uthola ukuthi sididekile. Yingakho noma sewutshela ukuthi konakelephi ungabusaqonda. Nakho kokukhulu kakhulu. Ngeke ufike emlambo omunye ekseni ngo6 uhlala uzu attendwe ngo2. Uhlele ebhentsini ushukuza udedela abanye kuze kufike ithuba lakho ufuna ukuphindelwa inkinga ozaziyo. Umuntu uthi usumtshelile konke athi usho ukuthi nonkosikazi lo hambile hanyiswe yikona nezingane ezingagani ingane inkinga lezo bakunika inkosi. Mawuyohlola mawuyokuzwa into zakho awuyuku ukuyokuzwa inkinga uyazazi nje ngena ufune ukutshelwa umsuka wenkinga the critical fundamentals of your problems. Angiphinde the critical fundamentals of your problems. Hey akangibhulela wangitshela yonke inkinga zami wangitshela nokuthi ngixoshiwe emsebenzini wangitshela nokuthi indoda ihambile wangitshela nokuthi imali ayihlali. Inkinga nje lezo uyazazi. Ufunelani ukuthi ziphindwe Mkhize. Mkhize kahlale esihlokweni athi uyazi wena kuukuthi nokuthi yingakho ke nje kunale inkinga onazo. Finish. Yingakho nje esigodlweni emlambo omunye uthola ukuthi abanye abantu ke mhlambe Nkosi yami bakhale ngokuthi ubaba Mkhize ubeyasheshise kwasho wacima. Yingoba uMkhize uhlale endabeni. Hlale endabeni. Musu kuzungeza. Sengasho ukuthi baba Mkhize uyazenye inkinga nansi. Ehene zidalwa ilokhu. Uyabona isibongo nje ujikelela ngikhathala ungathini uyoziphinda inkinga uyoziyoshona ngale. Ngakho ake ngibala into zibenhlanu. 1 emlambo omunye we research. 2 must research we become scholars. 3 we teach. 4 we advise. 5 then we say how do we then sort out your critical fundamentals. Sesithatha konke lokhu siyakusonga. And then we tell you about isintu. We don't heal isintu. Asiphambanisi isintu. Sithi idlozi liyakubanga. Hamba obisibongo sasekhabo ma ekubeni baba noma abagacelana. No. Ziqapheleni lezi zinto bantu bakithi. Uthi uma usubuyileke ukobheka
unelungelo lokukhanyisa amakhandlela amabili ubuzisa kwabadala na kade ngiyohlola lapha kumadlamini kade ngiye emlambo omunye kade ngiye kunjalo inabadala angavela amaphupho qhubekeke wenze buza kodwa musu ukubuza ukuphindelwa inkinga omama ke banephutha elilodwa balenzayo uthola ukuthi omama inkinga yabenkulu thatha ingane wazi kahle mhlophe isibongo akusona umama usiyahamba usethi uyobheka ngifuna ukuvala ngokuthi ke ngiyale the youth the young people stop ukuhamba nithi niyozwa into zini all your problems they are back to your parents they are back to your mother and your father let them speak the truth let your mother speak the truth let your father speak the truth about where do you come from about what happened because uzohamba ukulukudela nje esigodlweni gobongo thwasa no indiki no this you know nothing about these things they are not getting unpacked for you and please in conclusion dreams are the major thing for an African person dreams are the major thing for an African person people that is why it's difficult to write a book about dreams Baba Mkhize, we're not going to write a book about amaphupho because amaphupho means different things to different people. Amatongo, they use an object or a subject for different meanings and for different things based on your circumstances. I guess ibambe lapho. Uyabona nje mawufuna ukuze mlambo omunye. 08711 00555 010 007 5294/5 yazi ukuthi we do these three things research teach and heal but we have got the information nansi thank you